Kuba sesiyazi ukuthi i-product rule isitshela ukuthi mhlambe uma sine f of x uzothi f of x times g, okay, f of x mesine function ethi f of x times g of x. I-product rule isitshela ukuthi kumele sithi f of x, f prime x nxase times g of x. So siqala nge-derivative ka-f of x, ebese sithi i-function u-g of x, ebese sithi f of x i-function times g prime x, i-product rule isitshela lokho. Thina-ke la sizobe sisebenzisa i-product rule kanye ne-quotient rule. So besebenzisa product rule, product multiplication angithi uyazi ukuphinda, quotient rule ukudivide, i-division. Sizothatha yona i-product rule le bese sihlanganisa ne-quotient rule ukuze sibone ukuthi quotient rule isebenza kanjani, siphinde futhi sipractice ukuthi i-product rule isebenza kanjani. I-quotient rule ithi-ke mhlambe uma uno f of x over g of x, yabona ukuthi sekuyi-division manje. Derivative with respect to x ka f of x over g of x equals derivative with respect to x ka f of x times g of x to the -1. Into efanayo leyo. F of x over g of x no f of x times g of x to the -1 into efanayo. Ebese-ke sithatha lokhu sothi f prime x ebese sithatha lo g of x to the -1 sithi times g of x to the -1 plus f of x nangu futhi u-g, sofaka manje-ke u-g prime x ngoba sesisebenzise i-function ka-f, kumele sisebenzise-ke i-derivative ka-g. -1 times g of x to the -2. G of x to the -2 times g prime x, nangu g prime x wethu. Nanso-ke i-product rule yethu, i-quotient rule yethu. Kodwa thina siyishintshile kwi-quotient rule, sayenza futhi ibe yi-product rule ngoba sisa-multiply. Uma senza i-quotient rule sizothi-ke f prime x over g of x minus, sekuwu-minus manje ngoba nangu sino -1 laphaya, f of x times g prime x, f of x times g prime x over, tubhale kahle, over g of x to the +2, g of x squared. I-quotient rule ikubeka kanjalo-ke lokho, kodwa into efanayo le uma uyibuka kahle ukuthi nje okunye kusebenzisa i-multiplication, okunye kusebenzisa i-division. I-product rule isebenzisa i-multiplication noma ukuphinda, ebese i-quotient rule isebenza i-division noma ukudivide. Equals f prime x times g of x minus, ngakhohlwa ukuthi kuwu-minus manje, f of x times g prime x times g prime x over g of x to the +2 futhi, g of x to the +2. G of x to the +2. Ngiyathamba usiyabona kumehluko ngaphakathi kwe-product rule ne-quotient rule ukuthi yini.
sisebenzise kubili la i-product rule ne-quotient rule ukuze ukwazi ukuzifunda zombili nokufunda ukuthi imuphi umehluko phakathi kwe-quotient rule ne-product rule. Sizoloke-ke sipractice senza iy'bonelo ey'ningi zawo ama-product rule nama-quotient rule ukuze siwajwayele njengalawa amanye ama-function.